Njengoba abanye abaholi abangaphakathi eqenjini elibusayo kwadingeka ukuthi bashenxe ezikhundleni zabo ngemva kokutheswa amacala okukhwabanisa kanye nenkohlakalo, uAce Magashule uzoqhubeka nokwenza umsebenzi wakhe. Amalungu ayiswa esigungu esiphezulu seqembu abonakala emseka uNobhala Jikelele weqembu, kodwa-ke uMgcinimafa Jikelele weqembu elibusayo uPaul Mashatile uthi akuzange enhlobo kubhungwe ngodaba olithinta ukushenxa kukaMagashule. We didn't venture into discussing that. Did Comrade Ace himself volunteer to stepping down? I've already answered that we did not discuss that matter. Yize amalungu ayisithupha asebuholini ophezulu beqembu elibusayo ebonakala emseka uMagashule alikho nelodwa ilungu elizobe lisenkantolo ngolwesihlanu. Iphini likaNobhala Jikelele uJesu Duarte lithi uMagashule unxuse amalungu eqembu ukuthi angamashi futhi kungabe nezikipa ezizobhalwa igama lakhe uma ngabe esevela enkantolo. We have decided not to go, Comrade Paul and myself, because we cannot divorce ourselves from our positions as officials or from the ANC, and we need to respect the National Executive Committee's resolution that people will go as individuals. iANC ithi uMagashule uzosebenzisana nezinhlaka zomthetho kanti uzozinikela yena ophikweni lamaHawks ngolwesihlanu. NginguMsamkele Maseko wezindaba zeSABC eGoli. Amacala enkohlakalo abhekene noNobhala Jikelele weANC uAce Magashule asabe nomphumela wokubukana ngeziqu zamehlo ngaphakathi eqenjini luvele obala uqhekeko ukukhongolose ekhathi kunemashi yokulwisana nenkohlakalo eBloemfontein. Amalungu eANC abemasha elwa nenkohlakalo ahambise uhlu lwezikhalo ekomkhulu kahulumeni waseFree State. Phakathi kwezinye zezinto lamalungu akhala ngazo afuna ukuthathelwa izinyathelo lapho abathintekayo ngenkohlakalo yethenda lezigidigidi zamarandi leasbestos, ipulazi elikhiqiza ubisi Estina kanye nerenki yamatekisi eyadla u400 million wezigidi engasebenzi eBloemfontein. Leli qembu liphindela amashela enkantolo eManchester eBloemfontein nalapho abasola bayisikhombisa bebevele khona ababandakanyeka ecaleni lenkohlakalo lethenda leasbestos. We are supporting all the agencies that are involved in investigating and bringing these people to book, and we are encouraging them to do everything that they should do and they want to do without any fear or favor. Ngaphandle kwenkantolo bekubhekene ngeziqu zamehlo iqembu elilodwa iANC. In harassment, there is no development at all. It's because they are building their houses, but it's unfinished project. Kukhona ke labo ngaphakathi eqenjini abacabanga ukuthi lo mbhikisho awunasisekelo. We can't be coming here today and say they are defending the ANC while they are the same people who went to court before they even take their issues to the structures of the ANC. They went to court before Nasrec. Free State was barred from voting in Nasrec because of such people. Lamaqembu amabili ANC kulindele ukuthi amashe ngaphandle kwenkantolo eManchester eBloemfontein nalapho kulindele khona ukuthi kuvele uNobhala Jikelele weANC uAce Magashule ngezinsolo zokubandakanyeka enkohlakalweni yethenda leasbestos.